Ukuqala kwami kuza kuBaba uNdlovu ngeza ekhona la ehall. Ayibonga Nkosi. Mangifika la ehall ngithenga calendar. Ngathenga iswasho. Ngathenga amafutha. Haleluya. Bekukuningi ke bazalwane ebekusendlini. Amen. Kodwa konke lokho kungena kwami la kwase kuba khona umehluko ukuthi akusekho. Haleluya. Bekunezinyoni nje bezingenele endlini. Kunamaqoqo nje ayihambele egcekeni ukuze idonga lishawa iwindi lishawa. Haleluya. Kodwa kufika kwami labazalwane ngeswayi kuphela kwaphela konke lokho. Haleluya. Bazalwane uma ngithenga ubaba ekhuluma eshumayela ngimlalele wakhuluma ngomlotha ngawuthenga umlotha ingane yami eyifundile bazalwane iyasebenza iyatoha kusho ukuthi wafundela icomputer wazofundela security. Amen. Wagrade uthe umayelele ebusuku umntanami wavuka ebusuku ekseni wathi ma ngibone ilokhu isithombe sami mama sisemanzini amnyama. Ayibonga Nkosi. Mangisibuka sisemanzini amnyama isithombe sami lesengigrade ngaso mama mangithi nyasondela lamanzi ayabila kodwa isithombe siphakathi kuthi mangishona mangena phakathi kuyabisha. Haleluya. Ngathi mntanami ufuna sikhuleke angazi uchaza ukuthini lokho. Ayibonga Nkosi. Kodwa ubaba ngendlela wakhuluma ngayo eholo empangeni ngawuthenga umlotha ngenza ngendlela baba wangiyala ngayo ukuthi angwenze. Haleluya. Akuphelanga 3 days yabuya ingane yathi we mama khomnto ongifonele. Ngathi mina wathi uthi unesithombe sami engagrade ngaso. Ayibonga Inkosi. Ngikhuluma ngamandla kaNkulunkulu. Haleluya. Ngikhuluma ngamandla kaBaba ongabonakali kodwa uma umthandaza ngempela uyayibuyisa imthandazo. Haleluya. Bazalwane uma ethi uyamlandela usithola kanjani isithombe uthi uyamhleka uthi wathi ngicela ungisendele sona yisona impela ayigrade ngaso usithathele kanjani iso othi wasibona sibila odakeni. Amen. Lo muntu uhlala naye endaweni. Ayibonga Nkosi. La engihlala khona embalambe ngihlala sihlala naye lo muntu uyadlula ubukile manje. Ayibonga Nkosi. Kodwa ngoJehova ngamandla kaBaba uNdlovu ungenzele isimangaliso ngisaya kudeke naye ngoba kuningi la sifuna ukufika khona. Haleluya. Sondela unganqeni ungesabe. Angiphathi ke ekhalendeni biza ngomthakathi ngakho konke ngekhalenda kwavuthuka abangani ebenginabo kwavuthuka anything ebekukhona. Amen. Ngenxa yekhalenda kuphela. Haleluya. Ayibonga Inkosi. Mina ngasizwa uswayiti kaBaba uNdlovu olubomvu ured salt ngaqhuma ngalo ngageza ngalo kwaphuma inhlabathi iriver sand emzimbeni wami. Ngiphamisa ugcobo likaBaba uNdlovu ukuthi uswayiti kaBaba uNdlovu liyasebenza ningalibukeli phansi. Mina ngifike la ngonyaka ophelile ngoApril ngoba ngiphinda ngibuya futhi ngoApril ngoba ngizibonile insebenzo zikaBaba uNdlovu ukuthi ziyasebenza. Mina ke bazalwane zingisebenzele kakhulu. Benginenyoka kade ihamba esiswini sami. Ngiphathwa amehlo ngingakwazi ukubona. Kodwa ngathi mengithenga usawuti kuBaba uNdlovu, ngathenga ikhalende, ngathenga ichibi ngo5 liter. Ngakusebenzisa. Ngabona imhlolo ngoba lenyoka le eyiguduza la ngaphakathi cha yaphuma noma ngingayibonanga ngoba bengakabi nalo ulwazi lokuthi fanele ngiyenze njani. Kodwa kwathe sengiphuzile ngasebenzisa usawuti ngasebenzisa amanzi ngaye toilet ngona lapho ukuthi ngingene toilet. Kodwa kuba ngabe ngaye ehlathini cha bengayibona into ngoba yangikhishisa ngesiso ngakhishwa isiso ngaye toilet beku11 ngesabatha. Ngathi mengifika toilet bayibonga khanula ngathi phela sengikhanula ingane kanti sekuphuma lenuno ngaphakathi. Mangithi ngiyaphakama ngifuna ukubona lento phela seyingiganqile angiyibonanga yavela yangena phakathi etoilet. Ngithi ugcobo likaBaba uNdlovu luyasebenza ngoba ngithenge nekhalende ayikho into engaphumanga emzini wami inyoka igundani imnenke kangikhulume besihamba phansi bekugcwala utshani igceke lonke imnenke. Kodwa ngalelo langa ngisebenzisa insebenzo kaBaba uNdlovu yaphela yonke ngisho imvukuzana ngoba ngisho ingane zami bezingafuni ukuthi ngize la kuBaba uNdlovu.